Hello everyone, hope kulamba-hle. Namhlanje nginiphathele izindaba ezithinta uPresident wezwe kanye noPresident we-ANC uCyril Ramaphosa. Njengoba-ke sibuya kwimpelasonto kade kubhaliselwa ukuvota, njengoba sazi sonke ukuthi kuzovotwa ngomhla 4 November. Wonke-ke amaqembu-ke ayakhankasa-ke afuna ukuphatha omasipala njengoba kuzovotelwa ohulumeni basekhaya. Siboneke naye kuPresident uCyril Ramaphosa-ke ehambela-ke ama-voting station akade evuliwe ngaleso sikhathi. Yilapho-ke sibone khona-ke uPresident-ke wezwe-ke njengoba sazi-ke sonke ukuthi kuphethe i-GNU eyokhuluma-ke nabantu-ke be-MK. Sakuvuma ukuthi i-MK izophatha. Sibone ekhuluma-ke nama-volunteer e-MK-ke evuma ukuthi ama-t-shirt abo angazuthi abhizi kakhulu kulezi nsuku. Ekuthe abantu mase beyihumusha leyo nkulumo bathi uyavuma uCyril Ramaphosa ukuthi i-MK izophatha ngoba lento ye-GNU kushuthi nayo uyayibona ukuthi angazuthi izophelela emoyeni. Singazi-ke noma ngempela-ke yena-ke uCyril Ramaphosa ubevuma noma kade ebapikela ebachomela, ngoba phela kungenzeka ukuthi indlela naye kade ebona ngayo ukuthi njengoba bebhizi kangaka kungenzeka ukuthi bangatholi lutho bona-ke abantu be-MK. Ashana khona-ke siyomuzwa-ke yena kuCyril Ramaphosa-ke ezivumela yena ngomlomo wakhe ukuthi i-MK ifikile. Uma uthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiye usubscribe-ile ukuze ungapheli uzokhuthele amavidiyo afana nalawo esishone khona-ke. Niyasebenza or nidla ama-apula? Nirejista kanjani? Namuhla nje kuthulile station. Less than 10. Okay. Niyaphila kodwa. Sawubona. But Njani? naphila comrade president. Yebo. Yo, le t-shirt yakho. Yakwazi comrade president. Ibhizi. Asihlali sakwazi comrade president. Siyabonga. Chikitshela mkhonto. Okay. Hello. Okay everyone, imzuleke uRamaphosa-ke njengoba sengichazile, so comment down below na-ke wena umbono wakho ngalolu daba ukuthi engabe uyi-MK noma uyi-ANC nokuthi uyibona kanjani wena yonke lento ade isho uRamaphosa. Ngabe abantu baqinisile yini? Comment down below umbono wakho. But siyivala lana-ke ivideo namhlanje sibeka unqi. I really hope enjoyile ivideo namhlanje. If you enjoyile, make sure to smash lo like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina-ke I will see you in the next video. Bye.